There was a time when life and everything that you see around you was free. That was when our forefathers were able to cure certain diseases like your flu and cold with nothing other than inyathelo, which is eucalyptus. It smells like Vicks. They would take the leaves and mix with the leaves of guava, boil, cool down, and drink. I can attest to that. It takes only 1 day for flu and cold virus to remain in your body. Unlike when you take medication from the pharmacist and whatever, because whether you take that medication or not, be ready for the flu to go away after 7 days. Sanibonani balingani mabhungu namajiji, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko osihloko sawo sithi Icala Kaliboli, ubhalwe nguVincent Mpele. Lo mbhalo wobuciko ungumdlalo. Umbhali womdlalo uxoxa indaba yakhe noma wethula indaba yakhe esebenzisa abalingiswa ababizwa ngokuthiwa abadlali. Uma kuxoxa abalingiswa ababili noma ngaphezulu, siye sithi lokho yinkulumo mpendulwano, because it is a give and take type of a situation. They are exchanging words. Kodwa-ke uma umbhali esebenzise umlingiswa oyedwa, sithi lokho inkulumo kayedwana, ngoba lowo mlingiswa angavezwa ekhuluma yedwa, angavezwa exakekile, edlinza, that is fighting against his or her conscience. Ngokucubungula ngihlaziye lo mdlalo, ngibona sengathi umnumzane uMpele ongumbhali walo mdlalo akayisebenzisanga inkulumo kayedwana, usebenzise kakhulu inkulumo mpendulwano. Ake siboneke thina as readers, mesimbona exoxa indaba yakhe bese sifuna ukuhlaziya, sicubungule, sichaze, siye sithi lokho kuyisakhiwo, okuchaza ukuthi isakhiwo indaba kusukela ekuqaleni iye maphakathi nendawo ize iyofika emaphethelweni esiphethweni. Ekugcineni bafundi, siyabona yini ukuthi lento engiqeda kuyisho manje ichaza ukuthi isakhiwo sethula sithinta izinto ezintathu. Sithinta ekuqaleni kwendaba, maphakathi nendaba, ekugcineni kwendaba. Yingakho nje uthisha ezothi isakhiwo sethula okuthathu, sethula isethulo, umzimba nesiphetho. Yini isethulo? Isekuqaleni kwendaba. Yini umzimba? Imaphakathi nendaba. Yini isiphetho? Isekugcineni kwendaba. Oh, basically the plot, which is Isakhiwo in isiZulu, postulates 3 things, which are the introduction, body, and conclusion. It goes without saying that the introduction is the first part of the book, the body is the middle part of the book, the conclusion is the last part of the book. Ngiyithanda indlela esihlaziya ngayo ngoba siphinde sithi-ke manje isethulo, which is the first part of the book, sithinta okuthathu. Sithinta umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Okwesibili, isizinda. Okwesithathu, isisusa sodwishu. The introduction pertains to the main character and the problem that she is facing. Our main character, or
Our protagonist is a female. Name is Sonto Mbele. Now, what is the problem that she is facing? Inkinga abhekene nayo ukuthi ukhonjwe ngesibhamu, ukhonjwa ngumthofi oneminyaka eyi-15 egqunyekwe ejele ngokubulala unkosikazi kaMbele ukuze kungene uSonto. Akakhokhelwanga, uselande imali yakhe ngodli ijazi lephoyisa. Problem that Sonto is facing is that danger has suddenly resurfaced. It is pointing a gun at her. It demands to be paid for the atrocity that opened doors for Sonto to be called Mrs. Mbele today. The same atrocity that closed doors for Mtofi, hence he spent 15 years behind bars. Wesibili, isethulo sethula isisusa sodweshu. In English, isisusa sodweshu is the hook that draws you further into the abyss. uSonto nomyeni wakhe bayaxabana. uSonto uyankwankwaza. Umbhele ufuna into eyodwa nje. Abakulimazanga yini? Akakulimazanga yini lo mlisi ophuma lapha ephethe isibhamu ngesandla? uSonto ushona le nale. Umbhele usezusebenzisa amagama angemahle. Amagama anjengokuthi musa ukungisanganela wena. Udinga okuzokunika umfutho wokukhuluma. Ngokucabanga kwami lapha ubesho induku. Aphinde athi ngigulelwa unkosikazi ephathwa izindlebe bo. Ubesethukuthele engqangqa. Okwesithathu, isethulo sithinta isizinda. Isizinda kwasona sithinta izinto ezintathu. Sithinta indawo. Lapha yikwaMbele emzini kaSonto kanye nomyeni wakhe uMbele. Ingxenye yesibili yesizinda isimo senhlalo. Lapha kukhulunywa ngesimo sabalingiswa bakusiphi isimo. Bayalwa. Sibona uSonto ongumlingiswa omkhulu osemqoka ovelele esimbiza ngokuthi ungummeleli, the protagonist, elwa nembangi umthofi, the antagonist. Akulwi uSonto nomthofi kuphela. uSonto uphinde alwe nomyeni wakhe uMbele. Kubangwa yena belu umthofi. Ingxenye yesithathu yesizinda isikhathi. Lesi isikhathi samanje sekunezindlu. Kunezigebengu ezikhokhelwayo ukuba zibulale abantu. Kunabomakhwapheni. Kunamajele lapho kugqunyekwa khona abantu abangezwa. Abafana nomthofi abazigebengu. Kunezibhamu. Kunezitolo. Kunokhiye bokuvula ezitolo. Kanti-ke singathi isizinda ngesingisi is the environment or the milieu. It is divided into 3, into location, time, and mood. Balingani bami nani bafundi, niyathandwa nisale kahle, soqhubeka ngokuzayo.